Sekuphele iminyaka ecishe ibe ngama-70 kusukela abantu besifazane bakuleli basukuma balwisana nohulumeni wobandlululo. Emva kweminyaka ayisithupha nanhlanu namanje iqhaza labo lisemqoka. Ehlonipha abantu besifazane, Umengameli uCyril Ramaphosa ucele ukuba abantu besifazane bamanje belandele enyathelweni zabantu besifazane bango-1956. We pay tribute to today's generation of women. Just as the women of 1956, who fought against the injustices of their time, the women of today are engaged in a new struggle. It is a struggle for equal rights, dignity, economic liberation, and freedom from violence. Njengoba lelizwe likhungethwe ukuhlasela kobhubhane iCovid-19, kunobhubhane lodlame olubhekiswe ebantwini besifazane nalo oligadla ngamandla. Like the women of 1956, the present generation of women must lead the struggle for a society that is free of these ills, and particularly the patriarchal relations that cause them. Such a society is both possible and absolutely necessary. Impi ebhekene nabantu besifazane ayibandakanye nje kuphela udlame olubhekiswe kubo, kepha nokhishwa inyumbazana kwezomnotho. Umengameli uphinde wamemezela ukuthi kuzosungulwa uhlelo lokuthuthukisa abantu besifazane ukuze kusizakale labo abanamabhizinisi.